TikTok nako YouTube kokuba ney'nkulumo ey'ningi ezakhulumeka ngaphansi kodidi olumashoda olwaludlala kakhulu eKhuzeni FM. Noma udidi olumashoda udidi olumashoba, kodwa koba ney'nkulumo ey'ningi. Siyazi ukuthi iy'nkulumo lezi suke ibuya kuphi, kusuke kuyizimpi ey'liwayo ukuze ifake uKhuzani ekukhulumeni anekutheni ahlezi buya nje umuntu omubi. Bokwazi ukuthi makukhona lenja le irasta laphana ku-TikTok loya Mgodoyi uyohleli uzama yonke indlela ukuthi icela phansi uKhuzani. Ngoba leya nja yokubulala uMaskandi Ko unqamba ukuthi imida laphana ku-Facebook lubhale ukuthi ushiye abaningi bemangele owayengumholi weqembu likaMaskandi udidi olumashoba olwaludlala kakhulu eKhuzini FM futhi lufika nabalandeli abaningi kuyimpucuzeko. Lo mculo kaMaskandi osewawa uthuse abaningi ngesikhathi ephumela obala ezwakala ethi iqembu labo selahlakazeka laphela ngenxa yesandla somculi kaMaskandi omkhulu uKhuzani. Udidi olumashoba luthi baxabana bodwa okubuhlungu uthi emveni kokuba lo mculi baqhathile akagcinanga lapho. Uthi lo mculo waphinde wasusa izingoma zabo kuma-digital stores okubalwa ku-YouTube, uSpotify. Kusho insizwa uSilwayiphi osesithombeni. Hayi, le ndaba ayibhalekanga kahle. Lo muntu kumele alungise indlela yakhe yokubhala ukuze into yakhe icace. Right. Bekune-live-ke laphana ku-TikTok ebikhona umphathi walo udidi olumashoba ozochaza kabanzi aveze konke okwenzeka ukuthi kwahamba kanjani. Ningahambi nilayela nje izinja amarasta nje Mgodoyi ekhuluma izinto ezingekho ngoKhuzani. Iyolandela manje ividiyo. Siyaphila kodwa. Siyaphila mntakababa. Siyaphila. Ngiyayiqala lezi zinto lezi yabona nje Westorms mina ngiyayiqala izinto lezi live ngiyayiqala nje nqakhuzwana. Futhi. Hayi. Ya, sengivuke ngilele la. Ya. Mhlawumbe ngibingelele kubantu asebekhona nabalalele. Lo khuluma ngobambanani wakwaBhengu. Yeah. Owaziwa ngelikaBhengu wabantu ngokuyithandela abantu ke. Nezinto umuntu abuye azenze nje eceleni zokuthanda abantu kodwa. Mhlawumbe bhuti omdala before singene kwingqikithi mfowethu ngicabanga ukuthi mina ngike ngaxoxa nawe ngendaba yomfo ebenisebenza naye okhomba ukuthi iqembu lenu labulawa ukufika kaKhuzani ne la azile ukuzodefend uKhuzani but as ama-fan akhe sifisa mfowethu usichazele wena ngendima yakho obuyidlala laphaya eqembini udidi olumashoba futhi malisekhona udidi olumashoba usho ukuthi lisekhona liphethwe obani waphumela ngezathu zakhe akungeve ngoba kuyisandla sikaKhuzani. Uma ukuthi kukanjalo bhuti omdala lokho nje sicelayo ukuthi kunenkinga zanani ubani nomndeni wakhe asingeni lapho wayidokwe lapho thina sifisa ukuthola le party le ethi mfowethu udidi olumashoba lula likhona noma lushone phansi isandla sikaKhuzani. Mhlawumbe ungasikhela phezulu kephi nje bhuti omdala uchaza indima yakho lapha kudidi olumashoba mhlawumbe usinje halamuzi phezulu ngokufika kaKhuzani futhi eqembini udidi olumashoba. Okay bafo, okay. Khuzwana ngifisa nje mfethu ukuyicacisa le ndawana le yokuthi okay ake ngivele njengomuntu la ngiphakathi nendawo kodwa futhi kufanele ukuthi ngiliveze iqiniso linjengoba linjalo ngoba lento lena isihambe yaze yafika la umuntu nathi esingayithandi khona ngoba sekuthinteka imisebenzi yabanye abantu abaseceleni. Okay. Iqembu afo laqala kanje. Iqembu ngumuntu nakafodlala isiginci yabo. Edlala isiginci nje ngaze ngatholwa insizwa ungema okuyena owagcina ethi hayi kunegama engibizwa ngalo ngasekhaya hayi indoda mhlawumbe ikhona into esingayenza ake siqale iqembu. So abantu engangisondelene nabo ngaleso sikhathi kwakuyibona abafowethu laba okuSkipper uSandile wakhanyile kube uSilwayiphi khathi lo bekhuluma ku live izolo mangaphazami. Yes.
Hhayi, ngathi madoda nali ithuba elifana naleli ngoba phela uma ngabe ninephupho ngento ethize nginiyele nihlangane nibe yiloo nto le nicabanga ukuthi mhlawumbe ningasizakala ngayo. So iqembu laqala kanjalo bafu. Ukusondela kaKhuzani bafu ngifisa ukucacisa ngoba iyona ndaba cabanga ukuthi ibathinta kakhulu abantu abaningi njengoba ngeseningilandi nazi nangibeka la. Bafu uKhuzani ukusondela kwakhe noma ukusondezwa kwakhe wayesondezelwa ekutheni azosilekelela futhi wasilekelela. Lokho cha kumele kuvele kucace ukuthi wasilekelela akukho la mfethu unxa kaKhuzani mfethu asiwazi futhi naye la khona umfowethu uneqiniso unxa kaKhuzani akawazi. Ukusebenza noKhuzani kwasilekelela ngoba kukhona iminxa noma iminyango eyavuleka ngokusebenza naleya ndoda leyana futhi nabantu basibheka ngenye indlela ngaleso sikhathi sango-2019 ngoba sasebenzisana ngo-2019. Ukuthi uKhuzani wafika wahlakaza iqembu ayi asikwazi thina lokho mfowethu. Ngifisa ukuveza lokho cha bafa asikwazi. Mfowethu. Kunjalo bafu. Yebo. Nayi ngiyakuzwa mfowabhengu. Yazi kube nento enye evelile mhlambe yokuthi lo bhuti lade ekhuluma lapha uthi yena kade ephethe iqembu. So abantu ngiyacanga ukuthi bezokwazi ukuthi cha bengaliphathanga iqembu. So wemfowabhengu ngicela usicacisela la ekuthenini yena eqenjini besakhona nomuntu vele wavele washabalala njengamazolo ebonilanga. Kukhona engizofisa ukugodla lapho ngomculo Storms mfethu. Yeah. Okay. Engifisa ukukuveza ukusebenza njengeqembu sisebenze kahle bafethu angifuna uqamba amanga. Kwazi bo ukuthi engabe kukhona mhlambe unyawo lwemfene olwangenayo ngabe yile yangena phakathi kwethu. Unxa nomunye ngoba siyahlangana even nje emgaqweni abantu abagcina bephuma eqenjini uyena uSilwayipho Wakhathi noSandile Wakhanyile okuyibona abaphuma. Mina ngasala nomfana omncane ekuthiwa uMhlengi wakwaDlala yena umuntu engasala naye sasala neqembu ekuwuDidon Mashoba ebesiqale sisonke ukuphuma kwabo cha mfethu ngabe ngiqamba amanga angikwazi ngoba akukho mina engane esanikezwa khona kodwa kwashaya isikhathi sokuthi cha iqembu mfanele liyo recorder nawo mfana omncane ingoma zikhona siyayibhala ingoma cha ake singenene e-studio madoda kushayweni ingoma yiloko akukho mfethu okunye. Hayi siyabonga. Okay mhlawumbe mvuthi omdala sesokudedela ngoba sekusebusuku mfowethu sibonga ukuthi mhlawumbe sithele udaba likaKhuzani masilusukumela phezulu. Mfowethu waphakamisa isandla sacela ukuthi sikuthole waba kanye nathi ngalentambama. So kunamagama afaka umfowethu lapha amanye. Athi abafowethu abafana noThibela nabafowethu abafana noFalabo. Nabo futhi babe nengxenye ukuthi iqembu life kwase kuyo record akazange atshelwe yena. Konke lokho kushuthi lo mfo usaqhuba nje into yakhe akade enawo nabangani bakhe engahlangani nobani nalabantu akazama ukubabhika kule nkulumo yakhe. Uyabona ukuzwa mfowethu uma ngabe sithi uKhuzani samfeatureisha kanye mfowethu ngo-2019 uFalabo ufike njengomuntu osiprodusayo osilekelelayo kakhulukazi abantu abanodlebe uma ngabe usungale kuma-mic bayazika beseyitudo abantu abanodlebe bakwazi ukuzwa usaphefumula ukuthi haye awuphefumule kanje lapho uyabo. So kukhona abantu abafana noSicebo Nkosamagcokama cishe simfeatureishe kwazi kwakathathu. Yeah. Uzoba kathathu bethu ama-album elandelana okusho ukuthi mangabe sithi uKhuzani wabulala iqembu sithini ngalo samfeatureisha kwazi kwakathathu yena akalibulalanga yini. Indaba manje mangabe sekukhona ithuba elifana naleli sekufanele siveze okunjani okubi kuphela mawukuthi khona okubi mina kodwa isayidini lami noma esayidini lethu cha mfethu asikwazi thina mfethu okubi asikwazi futhi nawo mfethu uSilwayiphi ukuthi phela ithuba elifana naleli asikwazi ukuthi kukhulunywe face to face njengoba wasikhuluma nje kanje futhi ngabe nawo khona la mhlambe siyacorrectana ukuthi hayi ndoda njengoba sasi kanjani kwakukanje yabo. So kukhona abantu abagcina besebenzisa ithuba lokuthi kugcine kunyindeka omunye umuntu noma kushaya omunye umuntu ngezizathu ezithize ezingeke nathi sizazi.
ngane yakwethu uqedile ungethole bengimthintile naye ukuthi ngifisa sijoyine wathi after 30 minutes uzobuyela kumina ukusuka emini ngabo 1 akaze aphinda abuyele kumina Yeah. Hayi bafowethu. Sorry bafowethu elokugcina uKhuzani wenza ukuthi bafowethu abona uKhuzani mhlambe omunye umuntu engasho ngoba mhlambe embuwela kude noma mhlambe embone sesestage yabona kodwa thina sike saba nethuba esisanethuba even lokusondela kuye cha mfethu uKhuzani ayikho mfethu akaze ngiyasidrayivela ehlathini akaze athi eyo madoda nathi indlela lapha kodwa sibe siyibona ehlathini cha mfethu akakaze mfethu Ngixolise sengicela ukuvalelisa. Uyazi ngike ngangena komunye live manje ntambama ukuthi ngiphazanyiswe ukuthi ngisemsebenzini. Ngamkhuza isiqiniseko ukuthi isiqiniseko musupush iagenda yokuthi yonke into enegama likaKhuzani uyingcolise uyikhulume kabi ngoba leyo nto mina nje njengami personally angiyithandi futhi igcina engibeka emzweni wokuthi angiphume ekutheni mhlambe kumaskandi siyadlala kube nomuzwa omusha wokuthi yini engenzeka makungathiwa siyadibana nosiqiniseko live oseku wrong osekuphuma ngempela esandleni kodwa mawuthi uyambheka lo yamfana inkinga bambiza ngomhlaziyi kanti ungumlandeli wecakide baba ungangizwa kabi mntaka mama ngicela leyo ulokhuzana umfoka Bhengu singamfaki kakhulu kuyona ngicela mhlambe nikhona njengabalandeli nathi sikhona njengabalandeli siyodila singadila nayo ngendlela yethu so ebesisa ukuthi asihlinzela khona yile party le eyona ebalekile abazama ukuthola ngayo iparish yokuthi kunje nje ukuthi Dolmashoba uKhuzani so ngicabanga ukuthi usesichanzelile